Sawubona, ngingu-Dkt. Rajiv Santosh, udokotela ohlinza isifuba ongangeneleli kancane lapha e-Apollo Hospitals, Chennai. Ndikhethekile ekwelapheni izilonda zomphimbo ezivuthayo nezinekhansa, izimo ezithinta i-mediastinum ezifana nomdlavuza, ama-cyst, i-thymoma, kanye nezifo eziyinkimbinkimbi zomphimbo nomoyampilo. Ithimba lami lodokotela, abahlengikazi, ongoti bezokudla, odokotela be-physiotherapist basebenzisa iprotokholi. Iprotokholi ebizwa ngokuthi i-ERAS noma i-Enhanced Recovery After Surgery, egcizelela ukululama kusenesikhathi ngokubelapha ngaphambi, ngesikhathi, nangemva kokuhlinzwa ngezindlela ezihlukahlukene. Indlela engisebenza ngayo igcizelela ukuhlinzwa okungahlaseli kakhulu ukuze isiguli siphole masinyane, kube nobuhlungu obuncane, futhi sithole imiphumela engcono. Iningi lezinqubo zami zenziwa nge-VETS ye-Uniportal, naphandle kwalokho ukuhlinzwa kwe-thoracic okusizwa ngevidiyo okungathunyiwe. Le ndlela esezingeni eliphezulu ihilela ukwenza ukusikwa okukodwa kuphela okulingana amasentimitha 3.4 kuya kwama-4 ukuze kufinyelelwe esifubeni. Ngaleyo ndlela kuncishiswe ukulimala emzimbeni. Kwezinye izimo, ngisebenzisa futhi i-RAT noma i-Robotic Assisted Thoracic Surgery evumela ukunemba okukhulu, ukuguquguquka, nokulawula okungcono ngesikhathi sokuhlinza. Ezibhedlela i-Apollo eChennai sizibophezele ekunikezeni ukunakekelwa okusezingeni eliphezulu okuhambisana nezidingo zomuntu ngamunye wesiguli. Uma wena noma othandekayo wakho nidinga ukuhlolwa noma ukwelashwa kwezifo zesifuba noma zomoya, silapha ukunikeza ukunakekelwa okunobubele nobuchwepheshe. Siyabonga ngokusithemba kwakho.